Usayitsheni uMogola ongomunye babantu ababephenya leli cala uthi ngokophenyo lwakhe uKelly Khumalo wavela njengongqondongqondo kuleli cala. Uthi emva kwalokho uBrigadier wafaka incwadi egunyaza ukuboshwa kwakhe kodwa leso sicelo asiphumelelanga. My Lord, I only know the name by Nonhlanhla Kelly Khumalo. What necessitated her non-arrest? My Lord, I have no idea. I do not know. What I know is that the Brigadier told me that he has applied for a warrant and it was not issued. So I'm not sure why. Ngokobufakazi osebevelile uKelly Khumalo uvela njengomuntu owaxhumana nabasolwa ngaphambi kokuthi kubulawe uSenzo Meyiwa. Umsolwa owesithathu kuleli cala utshele ummeli wakhe ukuthi akakaze asebenzisane noKelly Khumalo kuleli cala futhi akakaze ahlangane naye. Ngitshela ke manje umnumzana Ncube ukuthi ke akakaze ahlanganeke nalo muntu ombiza ngokuthi ungqondongqondo Nonhlanhla Kelly Khumalo akhulumisane naye axhumane naye noma akhulumisane naye bekhona abamangalelwa abanye laba. Icala lizoqhubeka kusasa.